ilanga le-youth namhlanje mhla ka-16 sake saba-ke intsha nathi. Ngicela umuntu wasekuphakameni-ke akhumbule labantwana abasishiya ngoJune 16, 1976. Ngingazokhuluma-ke ngabo njengoba ngiphethile liqwembe leli ngifuna ukuqala ngalo. Ngilenzele uzuzu liqwembe ngifuna unifundela lona. Niyalibona? Ngilenzele uZulu lokwenama mfana wami ulenze esikoleni sithi kubhala ukuthi Daddy, no matter how big we get, we will always reach you and love. Zulu lokwenama Shembe. Wasenza izandla zakhe wathi Happy Father's Day. Ngase ngiyajabula-ke ngathi cha, sasilanga lo baba ilanga elikhulu lo baba le lokhuzana uyenza izolo esikoleni. Ukujabula kwami kade ngagcina amaNazaretha ukubona imbono kodwa engayona yabantu. Ithe ngisajabuliswe ngathi ngiphinde ngifunde. Daddy, no matter how big we get, we will always reach you and love. Zulu lokwenama Shembe. Yazi sasilanga lo baba. Webo baba. Ilanga lethu kusasa. Ngiyezwa. Shuthi nje kusasa hayi amathi yezoza empedeni. Kuba ubaba ke ayisuthi akukona ukuhlina nokushaya ingane nokusatshwa endlini. Cha, sesadlula leso sikhathi sokuthi uzosabisa ngoba uthi ubaba. Kuba ubaba ukumoyizela njengoba ngimoyizela. Bona baba ke mawubona inkinga uthi kumela ngenhle endlini phumbaleke phinde ubulala. Sakhula sishawa thina omkhulu umkhwanazi sibasaba beqhamuka le. Sasaba nokwenzela iHappy Father's Day. Awazi uthi uzoyiqalaphi, uzoqala kanjani umuntu athi kushaya izolo ukuthi Happy Father's Day. Uzoqala ngapi? Ngibe nombono izolo. Njengoba ngisho ukuthi kade ngagcina ukubona. Ngibone kusho bengijabuliswe le Father's Day kamntanami. Ngize ngiba nembono nje. Ngibone izintaba ezisikhombisa. Intaba nentaba. Bengazi ukuthi kunentuthu kodwa kuwona umlilo. Umbono lo. Shuthi into enzeke ngilele ebusuku. Excuse me. Njengoba ngithi amaNazaretha kade ngagcina ukuba nimbono enjalo. Mhlambe iphelile iminyaka eza ko-15 ngagcina ukubona into enjalo. Noma 16 mangawona u-17. Ngibone izintaba ezisikhombisa kuzosa kube namhlanje. Kulezi izintaba bekushunga phezulu entabeni kuyashunga kodwa kunamlilo kodwa kuyashunga. Uma kushunga mangithi ngiyakhona kunembali enhle. Ngifike ngaguqa-ke kwintaba yokuqala. Le ntaba yokuqala yayisingitshela-ke lokho engizonitshela khona ngoba zonke le intaba beyikhuluma into eyodwa ngifuna ukukuphinda. Ngabonga
akekho umuntu obekhona obephila ngokwenyama bekhuluma izwi la bengikhona ngehle entabeni bengingenakho ukukhathala kuleli phupho bengingenalo usizi kuleli phupho uma mbe ulangazelele ukuthi lezi intaba ezinhle kangaka ezakuphi ngoba ngazi ngiyibona ngakhuphuka futhi eyesibili ngayibona futhi lentuthu eyifu elihle kodwa engenamlilo kodwa kuyashuka ngathola futhi kunenye imbali phakathi engafani kodwa naleya ngase ngiyaguqa lakhuluma leli lizwi lakhuluma lokukhuluma engikuzwe kuleya mbali kule ntaba yokuqala ngahamba futhi ngicela ukusichaza lesibonakaliso njengoba sinjalo angizange ngize ngikhathale sengibheke entabeni yesithathu ke manje ngizawucela isihlabelelo sinda ngokuphephisa ngokuphephisa abahamba ezingozini sinda ngokuphephisa abahamba baphunyuzwa uzidila olithande zayo ngiyahamba wekutabo otele ngalolu kaluka umuntu ngolokhozaza hambo lwakho yelula elulisana sandla sakho ulubusise uhambo lwami ngase ngihamba amaNazaretha sengibheke kule ntaba yesithathu nawo amaNazaretha bengingakhathele bengihlabelele nje bangihlabelele ngingezwa lutho olusindayo emzimbeni njengoba ngithi ngahlabelela ngaze ngakhumbula inkosi yamakhosi uthingo lenkosazana ake ngithi mangihleli ngedwa endlini ngithandaza ngingenalo usizi ngithi angabe uNkulunkulu emhlabeni uyokaphinda siphe yini umuntu onjengaloya mangikhuluma ngothingo lenkosazana angikhulumi ngenkosi ngikhuluma ngomuntu onjengaloya yakhiwe la insizwa yakithi angaze ngibone insizwa yakhiwe njengaleya insizwa emhlabeni mhlaleleke nenkosi ngithe uma ngikhuphuka kule ntaba amaNazaretha ngayibona le ntuthu engikhuluma ngayo manje ngazibuza ukuthi cha ngizothola okunye engizawukuzwa noma okuzocishe kungafana lokho ebeloku ngikulalela cha ngaguqa lakhuluma futhi leli lizwi kunolunye uhlobo lwembali olukhona futhi la
kulombono bengiwubonile. MaNazaretha ngagcina ukubona imbono enjalo mhlawumbe 17 years uphelile mangawona 18 years. Ngagcina ukuyibona into ebengiyibona. Njalo mawukuthi ngiyabona kwesinye isikhathi ngibona abantu ngibona into ejwayelekile mhlawumbe ngibona inkosi yasePhakameni noma ngibona izihlobo zami noma ngibona amaNazaretha ahamba. Kodwa lo mbono ebengiwubona umbono ekade ngagcina ukuwubona empilweni yami. Kuba kuthiwa ngihamba inyanga bengizothi bengivalile. Manje ke angihamba inyanga. Kuba kuthiwa bengisenyangeni isangoma singibhulele bengizoke ngisola impethu khona umuntu obevale ibona leso zami. Kanti cha ngendlela engibone isibonakaliso esicaca bhanga khona. Lakhuluma lelizwi umguqile. Ngehla maNazaretha ngingekhathele ngingenalutho. Ngalangazelela ukukhuphuka kule ntaba yesine. Njengoba bengishilo ngathi lezi intaba ziyisikhombisa. WeMaNazaretha njengoba ngingixoxela lesi sibonakaliso uma ngingaphosisi uphelile u5 hours ngihamba. Akuvamiki ukuthi mangabe uphuphe kuze kudlule hour kwesinye isikhathi. Uyiphuphe noma 10 minutes noma 5 minutes noma 30 minutes. Mina ngithi uphelile u5 hours ngikulesi sibonakaliso. Ngoba lezi intaba bengihamba kuzo bekukude nokuya lapha bengihamba ngihambe ngiphumule ngiphinde ngihlabelele. Yesifingo yesifingo so ngiyongena amasango ayovulela ngokungena. Sanda sakho hulubusise hamboni zithandwe ezinhle zikaNkulunkulu wekhethelo. Zithandwa zombuso kaNkulunkulu wokugcina ophelele obufakazi bokuthi masuka la emhlabeni siye ezulwini phambi kwamnikazi wabantu salizwi ilizwi elalikhuluma okuphelele einsukwini zokugcina. Kuyinhlanhla ke ngayikhuphuka maNazaretha le ntaba yesine. Anginakukhathala anginakujuluka kumnandi nje anginaluvalo angesabi kepha ngihamba ngeke. Akekho umuntu noyedwa engahlangana naye nongibingelelile kule ndlela ebengihamba bengekho. Futhi bengingafisi nami nokuthi ngize ngibingelele umuntu ngoba sesikhathi mawusesibona isweni uphazamiswe nayo ibhasi nje bese uyaphaphama kube buhlungu. Kanti ibhasi bengamelanga ikuphazamise. Bengingafisi nami nokuhlangana nomuntu. Ngoba bengilangazelela into engiyibonayo kade ngagcina ukuyibona.
njengoba ngithi nje kuba bengumuntu ohamba inyanga nabaprofeti nabathandazi bengiyothi hayi impela kusho ukuthi bengivaliwe ibonakaliso saqhamuka isibonakaliso manje kanti cha angivalwa ngomuntu Nazaretha ngayibona lelifu ngayibona lembali ihlukile futhi nalezi ezinye imbalade ngizibona lakhuluma leli lizwi lathi kimi ngizokutshela base sengisentabeni yesikhombisa ngoba ukukhuluma ngikuzwile kuyefana ngase ngehla kule ndawo eyesine ngahamba Nazaretha ngafika kule kwesihlanu nakanjalo ngayibona lelifu ngayibona imbali ihlukile lakhulunyiswa ngehla Nazaretha sengiyakwesithupha ke ohlabelela Sengibheke kwele ndaba yesithupha ke mina. Njoba bengitheze izikhombisa. Khamba kwami bengingenakhathala. Zithandwe ezinhle enkosini. Ngayikhuphuka le ndaba. Mangifika. Hamba njengomuntu olangazelela uba khona yini la ngizawubona khona umehluko kulezi ndaba noma ikhona yini izwi engizawulizwa sithandwe ezinhle zikaShembe elizakwehluka cha ngaguqa lakhuluma leli lizwi elikhulumayo lakhuluma lokho ngikuzwile kulezi zintaba ezinhlanu engidlule kuzona sengilangazeleleke manje intaba yesikhombisa ngomsingela Singing, ngiyahamba wekutabo ngalolu
Fikelwa izinyembezi ngalento engiyibonile ngizoyichaza. Sengikude njengoba ngifelwa inyembezi. Ngoba ngizophinde ngisho ngithi ukuba ngihamba inyanga nabaprofeti engizothi ukhona owafaka ukuthize. Kodwa ngoba ngibahambi cha angizosho. Kodwa ngikubuza ukuthi lesi sibonakaliso yilenze ukuthi sihlale isikhathi side kangaka kuze kufa abantu abangaka ezweni singaveli. Futhi uma kuwukuthi ukhona umuntu phakathi kwendlu yakwethu, sengikhuluma ngabakwa Shembe oke wazama ukwenza okuthize kulo msebenzi ongiwenzayo ukuvala ibonakaliso ezinjengalezi. Mawukuthi ukwenze ngesandla ngiyamdabukela ngoba laba abantu abafile bazobuzwa esandleni sakhe hayi esami. Mana zaletha Thama ngikhuphuka le ndaba yesikhombisa ngingakhathele kepha bengihamba ngedwa ngase ngiguqa ngalalela futhi leli lakhuluma manazo lokho engizokukhuluma wena uzokucabanga ukuthi kulula kodwa mina kungifikisela inyembezi ngoba khuluma ngesibonakaliso esekudlula iminyaka u18 ngagcina ukusibona. Lithi leli lizwi kimi sibani lingibiza ngegama lami leli lingibiza ngalo uPhakama emakhoneni lencegeyana basho njalo lencegeya basho incegela baye bathi umbandlana cha kuhle ncegelana le Phakama lo Phakama kusukela ngeviki elizayo ungashumayeli esontweni uthandazele abantu izinsuku eziyisikhombisa. Ngiphinde ngisho le kusukela ngesonto elizayo ungashumayeli uthandazele abantu. Kusho ukuthi kuleli sabathe elizayo angeke ngize ngishumayele ngizoba ngithandazela abantu. Naleli elizayo sekuzobe lesibili ngizoba ngithandazela abantu. Naleli elizayo kuzobe lesithathu ngizoba ngithandazela abantu. Naleli elizayo kuzobe lesine ngizoba ngithandazela abantu. Angishumayeli kwaze kwathusa. Naleli elizayo lesihlanu angithola ilivu phela le. Naleli elizayo lesihlanu ngeke ngishumayele ngizoba ngithandazela abantu. Naleli elizayo lesikhombisa ngeke ngishumayele ilivu ke le. Ezilivu ngizoba ngithandazela abantu. Naleli elizayo lesikhombisa angeke ngishumayele ngizoba ngithandazela abantu. Leli lesikhombisa ngizonichazela ukuthi kuthiwe ngenzeni. Abantu engizobathandazela kusukela ngeviki ngicela abantu nabasemakhaya ngizoyifaka ku YouTube le ngoba ngicabanga ukuthi izoba kugcina. Ngicabanga ngizofaka ku YouTube abantu banitholela amanamba athize. Angijwayele ukwenza kodwa ngizokwenza ngoba ngifuna ukwenzisisa. Ngicela nitshele izihlobo zenu ukuthi ngeviki elizayo abantu beze la ngizoqala ukuthandazela abantu ngo-3 o'clock. Kusho ukuthi kuzoba nesimo sokushintshwa kwenkonzo njengoba ngenza lo msebenzi engikuthunyiwe. Ekuseni ngizobamba inkonzo njengoba ngihlala nenze ngihlabelela. Mina mangifika ngo-3 ngizofike ngihlambulula abantu. Emva kokuhlambulula abantu ngibathandazele. Emva kalokho abantu bacela izicelo zabo bese ngiyahamba ngiyaphinda. Kusukela ngeviki elizayo ngizofika ngo-3 ngihlambulula abantu. Emva kwalokho ngithandazela abantu
emva lokho ngilalela iy'nkinga zabantu ngihambe ngiyozibeka kulo mthwalo ekuthiwa ngizibeke kuwona. Manazaretha niphilile manje. Amen. Bengikhaliswa yilokho-ke njengoba ngikhuluma ngithi ngiyakhala nje ukuthi abantu sebeze bahamba emhlabeni begula lesibonakaliso bengingasiboni ngani. Yingakho ngithi kini angidlinzi kodwa ngithi uma kwenziwa umuntu ngiyamdabukela ngoba laba bantu bazobuzwa esandleni sakhe. Kodwa uma ukuthi bengingasiboni nje isibonakaliso ngoba kufanele ayikho inkinga, sisezweni phela ngeke singasoli. Makukuthi ngagcina ukubona into enjengalena 18 years ago, sebebangaka abantu abafile kulo 18 years. Abantu-ke bazothandazelwa ney'ngane zenu zizothandazelwa. Wemanazaretha njengoba nizothandazelwa nizophila. Into engicela ningitholele yona njalo uma nginithandazela kuthiwa nginiphuzisa amanzi. Ngicela-ke umuntu mahhala akudingeki imali nizoza nawo amanzi. Ngicela umuntu nomuntu eze nenkomishi yakhe. Ngithini? Umuntu nomuntu eze nenkomishi yakhe. Kusho ukuthi uma ngiceda ukuthandazela abantu ngizoniphuzisa amanzi. Iwona-ke lamanzi engifike ngawathola kula wantaba azoqeda-ke lezi zifo ezingihluphayo. Mayibonge inkosi yaseGoli. Amen. Konke lokho kumahhala namanzi amahhala. Mina ngijabule nje ukuthi ngeke ngishumayele. Ya, thola ilivu. Bazophila abantu emva kwey'nsuku emva kwemaviki awu7 ngiwenza-ke lesi sibonakaliso engisithunyiwe. Bonke-ke laba abantu ebebethandazelwa sengizobapha-ke isimayo. Ngalelo langa ingabe uyingane ngizokupha isimayo, ingabe uyindoda ngizokupha isimayo. Emva kwa7 weeks leyo nkonzo kuyoba kuyinkonzo eyisimanga Manazaretha eyinqophamlando ngoba lokhu kugula lezi zifo lokukhathala okusihluphayo kuyoba kuxoshwa kubuyela kwalasha la kusuka khona. Abantu-ke bangabiza iy'hlobo zabo kusukela ngeviki elizayo, ngabe yisempangeni, angabe yiseThekwini, angabe nabantu abangawona aManazaretha. Ngoba njengoba kufikile nje Manazaretha ngithunyelwe ukuthi nginithandazele. Ngicabanga ukuthi Manazaretha umuntu uzothi ephuma la ngeviki elizayo leli qolo imhluphayo lizoba liphelile. Angicabangi kuzoba njalo. Mayibonge inkosi yaseGoli. Amen. Isibonakaliso awunezeli ushumayela uvele nje ucela ukuvala inkonzo. Inkosi ibusise ukuphama kwenhlangano. Amen.